Thokozani bakwakunomkhulu igama uVusi Mabunda ngomhlaba uMabunda mosha kaqala umuntu ubheka bonke amcala egojana lamanzi uVusi Muzi ovusa imizi yamanye amadoda. Namhlanje uzovusa wakho umuzi. Yazi bengifuna sikhulume ngendaba eyokuthi kuyenzeka ukuthi uzifake wena isichitho noma ungenwe isichitho without ukuthakathwa. Omunye umuntu uzozibuza ukuthi mkhulu ungabe like uchaza ukuthini. Yazi lezi zinto uzibona ngokuthi umuntu aphunyelwe isisu makuwumuntu okhulelwe. Isisu sivele nje sikhithike. Omunye umuntu uzobona ukuthi anyanywe abanye abantu bangamthandi bamzonde. Omunye umuntu uzobona ngokuthi uma umuntu ungabhekwa kayi-2 uvela ubheke kayi-1 umuntu adlule abhekele. Omunye umuntu uzobona ngokuthi uma uthi yakhuluma wena izinto ozikhulumayo nanoma ngabe ukhuluma ipoint but ukhulume into then ikhulunywe ngomunye umuntu then kuthi ithathwe as if ikhulunywe yilowo muntu loyo, then obvious uzofila bad, isichitho lezo. Omunye umuntu uzobona ngokuthi njalo wena uma uhlangana nomuntu uyahlangana nomuntu nithandane and then kuvele kuphele umuntu abhoreke ngawe. Kuyenzeka nakho lokho. Izinto lezi kuyenzeka ukuthi wena uzithakathe wena ungathakathwanga umuntu. Kokunye kuyenzeka kube uthakatheke accidentally, uthi akusiyinhloso ukuthi uthakatheke kodwa ngoba uweak bese uzothola sowuthakatheka. Lokho kwenzeka kanjani na? Kwenzeka ngesikhathi laphayana ngoba uzozibuza ukuthi mkhulu ngoba mina ngihlala endaweni anginabangani, angihlala nje mhlambe ema-suburbs noma ngiyazivalela endlini noma anginabangani, angisumuntu ovakashela abangani. So kuyenzeka ukuthi wena noma ungaba unganabo abangani noma uhlala esabhabhini, kuyenzeka ukuthi ube nesichitho without ukunothisa. Number 1, isichitho siyangena ngendlela yokuthi usijampe wenqe. Kusuke kuthiwa umeqo or noma umbhulelo. Kwesinye isikhathi kuyaba umbhulelo kodwa kungabi umbhulelo ukuthi uzokhuphuka ngeenyawo uhlale la ekhalweni umoshe isitho sakho sangasese noma mhlambe ama-kidneys or whatever ihlale la ku-waste. Kwesinye isikhathi umbhulelo kuba umbhulelo ukuthi uwenqile kodwa ukwenqa kwakhona bongahlosanga wena. So kanjani na? Ngoba yabona sisebenza ngendlela ehlukile thina singabantu. Uthi uyahamba uye emntwini athi thatha lento ugeze ugqume mawuceda bese uyahamba uyoriqhitha endleleni empambanweni yendlela. So there's a meaning why thiwa empambanweni yendlela. Uzothola ukuthi thiwa empambanweni yendlela ukuthi la kuphambana khona indlela lowo muntu ukhipha lokho akukhiphayo bese wena ngoba uweak uyafika uyajumpa uyenqa. Whatever bekayikhipha iza kuwe iba isichitho. And then kunokuthi umuntu ashaye omunye umuntu, bashaya omunye umuntu ngombhulelo and then when ufika ujumpe noma ufika ubambe then singene kuwe leso sichitho leso, then kube yinto yokuthi iyakukhiphela isisu sakho sivele siphume isisu. Ubone sowunyanywa abantu, ubone ungasanemisi nasemsebenzini, izinto zakho sezingasahambi kahle because uweak.
Kuyenzeka uhambe uye entabeni uyalusa, noma mhlambe umuntu onohamba yo relax entabeni, noma umuntu indlela yakho idlula lapho esigangeni. Kuyenzeka umuntu mayahamba ayehlane, abantu bayahamba bafike bese bayaphahla ehlane, baqhitha whatever mele ngabe yaqhithwa ehlane entabeni esigangeni. Then wena ngoba wena uweak, whatever ebebeyilahla lapho esigangeni, ngoba wena uweak, iyafika ikubambe ingene kuwe, uba nesichitho kanjalo. Kwesinye isikhathi uzothola ukuthi ulala nomuntu mhlambe ijezelisha, so makuyijezelisha kanjalo, then ulale naye wena, singene isichitho. Why? Because lowo muntu lo uney'nkinga zakhe naye, unamabhadi wakhe, uney'chitho zakhe naye. And kukhona abanye abantu abanenhlanhla yokuthi once wahlangana nomunye umuntu, if uweak vele lezi zinto zakhe zizoya kuye. Omunye umuntu kunokwenzeka ukuthi athi anamabhadi kodwa ahlangane nawe, then izinto zakhe ziqale ziqhaqheke, zivuleke, zibe zinhle. Why? Because wena umupha lokho kukhanya. Kodwa-ke you don't just mupha ukukhanya, umupha ukukhanya ngokuthi wena ukuthathe. Wena ulala nomuntu, ukhipha iy'nkinga zakhe kuwe, then wena usale ney'nkinga zakhe loyo muntu loyo wena. So manje-ke wena mawusala nalezo y'nkinga zakhe, uba nesichitho, ube nobumnyama, ungathandeki, ungasathandwa abantu, izinto zakho zimoshakale. Kwesinye isikhathi ulala nomuntu obekalele nomunye umuntu, kanti loyo muntu loyo wena olala naye nje wabekalele nomunye umuntu, wena uweak. Kangangokuthi ubuweak bakho akumelanga uthole okunqola, wathola ukunqola uvele unqole wena, uvele unqole, and uthi usanqolile kanjalo abantu babuye bangasakuthandi, ube nebhadi. Not to say ukuthi kunomuntu osuke wakuthakatha. Uma umuntu o-weak spiritually, o-weak ngendlela yokuthi awusebenzisi iwasho, awusebenzisi amakhambi wesintu, imithi, awuzihloli, awugqumi, awupeyiti, awuqhathi, awufuthi, awugqumi, then uzoba ne-problem. Why? Because lama problems onawo wena azoba doubled, because the more uhamba endleleni, the more uhlangabezana nezinto. That is why kunalesisho sithi ukuhamba ukubona, because manje uyahamba then uhlangane nezinto engamelanga ngabe uhlangana nazo, and then yebo uzohlangana nazo, even if nanombe kumele uhlangane nazo, but ngoba uweak zizo capitalize kuwe lezo zinto lezo, because wena awuzinakekeli. So kuyenzeka ukuthi vele ngempela uzifake wena isichitho, uzifake wena amabhadi, uzifake wena isinyama, bese uzothi ngithakathiwe, idlozi lami livaliwe, amanzi amnyama. Kanti no, uwe vele awuzinakekeli wena. Uhamba uyalala, uhamba uwenqa endleleni, uhamba uyadobha, uhlangane nemali uyito. Kwesinye isikhathi le shumi leli kungcono, mina I prefer ukuthi imali mhlambe njengeshumi ulithole, ulidobhe, noma mhlambe 50 cents, especially 50 cent. Yabona le mali lezi zimnyama lezi, mina I would prefer ukuthi kwamele ukuthi uziphuphe nje kuphela, mhlambe noma ungayidobha ephupheni, then it means the same thing still. But then uhambe udobhe imali emnyama, futhi especially zilandelana, sakhula kushiwo kanjalo namanje kusenzeka. Phuphe imali, uhambe endleleni udobhe imali ilandelana nje,
ilandelana noma mhlawumbe udobhe bese uthi umuntu akayibonanga leyo mali leyo wena uzoyidobha ngoba wena uthi umuntu akayibonanga inhlanhla yakho inhlanhla yakho wadobha nje mhlawumbe ngama-50 cents a-R2 kanti ukuvaleka kwezinto zakho ngoba sisebenza ngendlela ehlukile indlela engafani omunye umuntu bamkhiphisa izichitho bamkhiphisa amabhadi ngayo leyo mali leyo and then mayeqeda lowo muntu loyo ethiwa hamba uyoyilahla endleleni umuntu ozoyicosha ucosha ney'nkinga zakho zonke then umuntu usale uyaphila wena uyafa uphila. So kubalulekile ukuthi sizinakekeleni thina singabantu abaphilayo ezweni ngoba izinto ziningi nabantu baningi sisebenza ngendlela ezihlukile sampa indawo ezihlukile sihlangana nabantu abahlukile asifani. So kubalulekile ukuthi nawe uziqinise uqine wazi indaba zakho ukuthi mhla uhlangana nenkinga enjengale nkinga esengiyibalile wazi ukuthi uvikelekile noma mhlawumbe uhlangana nayo wazi ukuthi uzovikeleka kanjani noma uyilungise kanjani leyo inkinga leyo. Esintwini ayikho inkinga engalungi. Into as long as kuthiwa inkinga i-opposite yenkinga i-solution. So whatever problem you are going through right now, whether idlozi, whether awumazi umzali wakho, whether uthakathiwe, kusenokulunga lokho kodwa kufuna ukuthi ubekezele, kufuna ukuthi uzimisele ngokuthi inkinga le obhekene nayo vele uzoyilwa. Otherwise if awukwenzi lokho uzoba nokuluza lempi osukubhekene nayo, then ukuluza kwakho uzoba permanently broken, uzoba permanently uhlupheke kuze kuthi shu. Why? Because inkinga yakho awuyimeli, awukwazi ukubekezela, ufuna izinto ezisheshayo, then lapho you will have a problem. So kubalulekile ukuthi ulinde ngoba if kunenkinga kusho ukuthi kune-solution ngale kwenkinga, then uthola abantu abakwaziyo ukulekelelana ekuthenini leyo nkinga leyo obhekene nayo isolviwa kanjani, then uyahamba uyicontacta labo bantu labo bese bayakusiza ukuthi nisolve leyo problem leyo, then impilo yakhe izokwazi ukuthi ibe ngcono. Angeke saba rich sonke emhlabeni kodwa singakwazi ukuthi siphile kahle, siphile kamnandi sonke ezweni. Igama sasekuyivusi Mabunda. Umhlaba uMabunda omuhle akacala umuntu ubheka bonke abamcalayo. Igojwana lamanzi uvusa imizi yamanye amadoda. Ngicabanga ukuthi namhlanje awakho umuzi ngiwuvusile. Ngitholakala eJemiston eGoli ku-084 972 9634 084 972 9634. Thokozani.